Ubheke bani? No, ngifuna ukwazi ubani unumber 1. Ibhakaniya. Ini? Ibhakaniya. Oh. Ngibashiya how many point bona? Bona labasemuva basemgqeni. Nende ngibabheka kanje. Yeah. How many years? How many years? Many years. So angeke usicompare nami. Angeke. Mara enye into ne ngifuna ukuzibuza. Kusho kujabula abomakhe ngidlula abanikazi la. Abanikazi bewini. Yenzakalani? Lami ngifuna ukuzibuza. Ukuthi ukujabula abo lamthuthu. Labo lamthuthu ro yini? Kwi. Ukaweza inkukhu ungayiphangisa inkwa. Iyarasa. Eish. Mamela ubheke bani? No, ngifuna ukwazi ubani unumber 1. Ibhakaniya. Ini? Ibhakaniya. Oh. Ngibashiya how many point bona? Bona labasemuva basemgqeni. Nende ngibabheka kanje. Yeah. How many years? How many years? Many years. So angeke usicompare nami. Angeke. Mara enye into ne ngifuna ukuzibuza. Kusho kujabula abomakhe ngidlula abanikazi la. Abanikazi bewini. Yenzakalani? Lami ngifuna ukuzibuza. Ukuthi ukujabula abo lamthuthu. Labo lamthuthu ro yini? Kwi. Ukaweza inkukhu ungayiphangisa inkwa. Iyarasa. Eish. Mamela